Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Inkosi yaMagcokama ke isibonge abaculi abayivakashele ke lapha nawe ingane zakwethu njengesithembiso esenziwa ngabaculi ukuthi bayovakashelana lapha bayobona emakhaya bangaze bavakashelane. Sekuvele isifo ke lapha nawe ingane zakwethu. Inkosi yaMagcokama igijime yayiphejini layo lapha nawe ingane zakwethu. Yabonga kakhulu kubaculi abaphumelelile ke lapha nawe ingane zakwethu ukuthi bafike lapha ekhaya. Yasebonga nezinkampani ezishuthayo ke lapha okuyigezane media bese kuba ne1KZN TV akade bethwebula izithombe ke lapha nawe ingane zakwethu. Abaculi ababonakalayo ke lapha ingane zakwethu akade bekhona, uKhuzani bekhona, uKwazinselo bekhona, na inkosi yaMagcokama ibikhona. Bese kuba ngabafana bakaMgqumeni bebekhona ke lapha okuLusanda weBhova. Bese kuba into encane ke lapha ingane zakwethu, uKhuzane, uNgelovini kanye nje nabanye nje abaningi lapha ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucinze subscribe, cinze nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo entsha. Uye kwakhumisa mepaki ngithula nomfazo aseng